We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Nanka amadoda afuna ukubulalana ngenxa yami. Ngiyacela bandla ukuthi ningangijaji. Indaba yami iqala kanje. Ngikhuliswe ugogo ozala ubaba. Abazali bami bona bakhona ukuthi nje bangithola basasebancane kakhulu. Kwathi lapho sengenza ugrade 11 ngathola iboyfriend. Yena bekenza ugrade 12. Sathandana kwabamnandi, waqeda kuqala yena esikoleni, wahamba waya euniversity kwenye iprovince. Nami ngokunjalo. Sase siku long distance relationship. Besibonana uma kungama holidays. Kwathi lapho sengenza unyaka wokugcina, ngakhulelwa ingane yethu yokuqala. Fast forward, yathi ingane seyina 4 years, uboyfriend wangilobola. Lapho vele bese sinonyaka sihlala sonke eGoli. Kwathi emva kwa 2 years, zaqala zashintsha izinto emshadweni wethu. Umyeni wami waqala wangihlukumeza emotionally. Uma nje sike saba nokuxabana okuncane, umuntu uzohlala iviki lonke angangikhulumisi. Kanti sabeka umthetho wokuthi asilali singalungisanga izinto. Yaqhubeka lento yakhe bekunokuphela inyanga yonke singakhulumisani. Ngathi ngisabheke lokho, umuntu waqala wangihlukumeza financially. Endlini siyasebenza soyi2 kodwa yena uhola ngaphezulu kwami. So izinto eziningi bezenziwa nguye. Bese nginganikwa imali nengane esikoleni seyingabhadalelwa. Uma ngibuza bekavele athi akanamali. Kodwa every weekend uyaphuma namajita. Mina ke bengingavumelekile ukuya ndawo. Ngahlala ngabekezela ngithi uzoshintsha kanti lutho kuzoba worse ngoba waqala nokucheatha. Kwaba nzima nje kakhulu emshadweni wethu. Ngazama ukwazisa abomndeni kodwa lo muntu akekho umuntu bekamumamela, bekayibhuli nje. Ngoba khona lapho futhi ngaze ngathola nemiscarriage. Kwathi nje ngelinye ilanga ngisemall ngahlangana nomunye uGayi. Wangishela uGayi wacela amanamba wami. Ngamnika kodwa ngangizitshele ukuthi ngizomubhlokha. Lo bhuti ke wafona after a week. Ungifonela nje ungithola ngiphethwe ezami. Le ndoda iqale lezinto zayo ngoba bese enokuhamba iweekend yonke engabuyi endlini. Lo guy wacela ukungikhipha for ilunch. Ngavuma ngoba vele umzungedwa uyangibulala endlini. Sahamba ke no guy saya kwenye nje irestaurant ebizayo. Sahlala saxoxa nobhuti ngamazisa ke ukuthi ngingumfazi womuntu. Wathi nje akunankinga ucela sibe bangani ke. Into eyangenza ngakuvuma lokho ukuthi lo guy wangenza ngahleka that day. Into bese kukudala ngayigcina. Kanti futhi savumelana ukuthi sizohloniphana. Kwahamba ke isikhathi siloku sixoxa nobhuti kumnandi nje. Sihlangana sometimes
uma lo enze lezinto zakhe zokunyamalala. Sagcina sesithandana ke noGayi ngoba phela bese ngibulawa indlala. Bekuphela ngisho i3 months le ndoda ingangithinti. Ngingasho nje ukuthi lo mshado bese uphelile. Bese kusele nje ukuthi ngamukele. Ngapha uGayi yena bekathika wonke amabox. Bengiphathiswa okweqanda. Kwathi kusuka lapho le ndoda yaqala yangishaya. Ngelinye ilanga yangishaya yaze yangixosha nengane ebusuku imvula inetha. Ngafonela uGayi wazosilanda. Sahlala kwakhe iweekend yonke. uGayi bengingamtsheli zonke izinto ezenzekayo emshadweni wami. Kodwa after le yokushaywa kwaphoqa ke ukuthi ngimtshele konke. Sathi nje sisahleli kwangena i-call yomunye umngani wakhe. Ngabona igama lalomuntu ofonayo efonini yakaGayi. Ngamlinda waqeda ukukhuluma. Ngase ngimbuza ukuthi ubani lo ofonayo. Wabese echaza ke ukuthi omunye umngani wakhe bekumele bahlangane. Kodwa ngoba sekwenzeke lenkinga yami angeke asakhona. Ngase ngimbuza ukuthi lo mngani lo uhamba ngemoto enjani. Wangitshela wabese engibuza ukuthi why. Ngamtshela ke ukuthi ngibone igama lakhe efonini. Ngacabanga ukuthi mhlambe nguye ngoba lo mngani unegama nje elihlukile. Lo mngani lo ungumngani futhi wendoda yami. Bahlangana euniversity. Banalo Gayi lo bebafunda bonke ehigh school. Lokho kusho ukuthi bakhule bonke. Masikhuluma kabanzi nalo Gayi sathola ukuthi uyayazi indoda yami. Bake bahlangana somewhere baphumile njengamajita. Yaphela ke iweekend yangifonela le ndoda engincenga ukuthi ngibuye ekhaya iyaxolisa. Ngabuyela ngoba ingane bekumele iye esikoleni. Kodwa bese ngilala ekamelweni lengane. Bese ngakhulumisani nje la endlini. Ngapha bengibhizi ngifuna indawo ngizophuma kulomuntu. Umndeni wazama ukungenelela kodwa wahluleka as usual. Kuloku ke bese kuyimi ongezwa mshini. Bese ngikhathele. uGayi lo watshela umngani yonke into. Wamtshela nokuthi le ndoda iyangishaya. Ingishaya ize ingixoshe nengane ebusuku. Umngani lo waya kumyeni wami wambuza ukuthi kuhamba kanjani endlini. Ngoba phela le ndoda bengishade nayo iyakwazi ukuqamba amanga. Yathi nje konke kuhamba kahle. uGayi waze wacela ukuthi ngimsendele izithombe kuze azobonisa lo mngani ngoba phela bengishutha njalo uma engishayile lo. Bengishutha izithombe njalo uma engishayile lo. Nangempela ngazisenda. uGayi wazisendela ke umngani. Umngani lo wahamba wayoconfronta umyeni wami okungumngani wakhe. Wamtshela yonke into. Wamtshela nokuthi sengiyajola and futhi ngijola nomuntu oso and so. Ngendlela eyakwata ngayo le ndoda. Yafonela lo Gayi lo osekuyi boyfriend yami.
yamtshela the way azombulala ngakhona. Yathi nje angeke iphele i-3 months asaphila. Mina ngapha bese ngiyitholile vele indawo. UGayi lo oyiboyfriend yami entsha, usisi wakhe ushade ne-taxi owner. So uGayi watshela usipali wakhe ukuthi kunomuntu ofuna ukumbulala. Usibali wathinta izinkabi zakhe. Zayifonela le ndoda yami, zayitshela ukuthi le ayisusile ayimele. Nayo le ndoda yatshela abangani bayo, kodwa abangani bayo abekho dangerous njengezinkabi. Bathi nje bona bafo asizingeni ngoba phela labantu laba sonke siyazi ukuthi ba dangerous kangakanani. Into eyenzakalayo ke manje, le ndoda seyithukile ngoba phela seyiyafunwa. And angifuni ukungasho, somewhere somehow ngiyaku-enjoya lokhu okwenzakalayo ngoba phela lo muntu kudala engihlukumeza. And angikaze ngimvulele icase ngoba bengicabangela umsebenzi wakhe. Ngapha kuloku ngihlukumeza kwakhe ngathola ama-miscarriage awu-2. Kodwa ke ngikhulumile ne-boyfriend yami ukuthi bangamubulali ngoba phela ubaba wengane yami. Bamthuse nje kancane. Angifuni ukungasho, ingiphethe kahle le boyfriend esenginayo. Ingiphathisa okweqanda. Ngingasho nje ukuthi ngiyiqanda leGrootman. And angisakwazi nokulinda ukuthi sihlukane nale ndoda officially ngoba phela bese sisayinile eHome Affairs. Engingakusho nje emadodeni ukuthi umfazi wakho mawungamphathi kahle, khona bazomphatha kahle ngaphandle. Mawungamniki i-attention, khona abazokwenza ngcono ngaphandle. Bese ngithi ebafazini, phuma emshadweni noma ngabe kuthiwa ushade namhlanje ubona kusasa ukuthi ngeke uzukhone, phuma lapho. Indaba yokuthi abantu bazothini ayisebenzi. Ukujabula kwakho kuza kuqala. Mina nje ngibhlungu ngabantwana bami abandlula emhlabeni ngesandla saleya ndoda. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike and nokusubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.